Asingathokoziswa ukuthi imoya sithobele. Amen. Asingathokoziswa izindlu zethu ezinhle. Amen. Asingathokoziswa imali esiyiholayo. Amen. But masithokoziswe ukuthi amagama ethu alotshwe encwadini yokuphila. Ukuze amagama ethu alotshwe encwadini yokuphila, uthi uJesu bheka ngimile emnyango ngqongqotha. Uma uzwa izwi lami vula inhliziyo yakho. Athi uPaul uma silizwe izwi lakhe masingazenzi inhliziyo zethu. Uthi uIsrael wanginenga ehlane uthi ngakhuluma. Bazalwane, remember bazalwane, lento esizwayo ayintsha. Lithi iBhayibheli lebandla, ibandla laqala eGibhithe bazalwane. Lithi uJesu waqala ukulanda ibandla eGibhithe. Amen. Haleluya bazalwane. IPassover lokuqala, ba iPassover lokuqala aqala eGibhithe. uNkulunkulu wathumela ingilosi yokufa bazalwane. Amen. Umama ukhulumile manje. UDrago wehlile bazalwane. Hallelujah. UDrago wehlile. Amen. Izingilosi zokufa zehlile emhlabeni, zikhona emhlabeni. Into ezosisiza ezosisiza kakhulu bazalwane igazi lokufa. Uthini nemithelo bazalwane? Jesus. Ukuba uIsrayeli, isizwe kaIsrayeli wawungeke usinde engilosini yokufa. Amen. Into esindisa abantu eGibhithe ukuthi babe negazi. Hey. Ayibana. Hey. Igazi kuphela. Yes, lewu. Ingilosi yokufa ayikhethanga ukuthi ngumGibhithe noma umIsrayeli. Into eyahlukanisa. Into eyahlukanisa igazi. Jesus. Hey. Igazi kuphela emnyango. Ngokuthi wawumGibhithe uma wawunegazi Hey. wawusinda. Wayesinda. Kungegazi. Amen. Kungegazi. Akunalutho bazalwane, kungegazi. Ungegazi. Unalo yini igazi likaJesu? Hey. Unalo igazi likaJesu yini? Ah. Ukulotshwa kwazalwane, ukulotshwa kwamagama, incwadi yokuphila. Kulotshwa only for abantwana abamvumile uJesu. Amen. Abantwana bazalwane. Remember I like the i-language yobuZulu, ithi umntwana. Bazalwane igama lokuthi umntwana ngiyazi lisho ukuthini. Ebukhosini bazalwane, ingane yenkosi ayibizwa kuthiwa ngengane. A prince in the kingdom ayibizwa kuthiwa ingane. Ibizwa ngokuthiwa umntwana. Ukhona umntwana efikile nalelo kuthiwa umama wefikile, umntwana wakwaDlamini. Is a prince in the family, in the child wakwaDlamini. Ubizwa kuthiwa umntwana. Athi uJesu, athi uLuka, indodana kaNkulunkulu yenze emhlabeni. Uthe sezile, uthi wathi sefikile esizweni sakhe bamphika. Amen. But into engiyithanda lithi kodwa laba abamamukelayo wabapha amandla negunya ukubizwa ngabantwana bakaNkulunkulu. Bazalwane, ukubizwa ngabantwana bakaNkulunkulu is not just ingane bazalwane. Senziwa amakhosi wa princes. Hallelujah. Kunjalo Nkosi. We have been made the kingdom and the priests bazalwane. Amen. Amen. Jesus. Ungaphezu kokuba umntwana ingane. Just a child. Ume khona phakathi kwethu bazalwane. Othi igama lami alilotshwanga encwadini yangimazi uJesu. Becela ukunikeza lelo thuba bazalwane. Amen. Khona iculo ithi khethe yakho bindlela zimbili. Yes. Kunenye ekufeni kunenye ekuphileni. Yebo. Athi uNkulunkulu kuMoses Heaven, eGibhithe athi ngibekele ukuphila ngibekele ukufa. Athi ngibekele ukuphila ngibekele ukufa. Athi kodwa mina nguNkulunkulu nguJehova ngiyacela ukhethe indlela yokuphila. Uphile wena nendlu yakho. Yebo Nkosi. Ngizosho njengoJoshua bazalwane sengihlala phansi. Amen. Uma usafuna ukukhonza izinyama, uma usafuna ukukhonza abantu baphansi, qhubeka ubakhonze. But thina siyindlu yasematini. Amen. Nendlu yami siyamkhonza uJehova. Hallelujah. Uma kukuhle kuwena ukuthi usafuna Hey, ma- uqhubeke uyokhonza izinyanga zakho, qhubeka. Ah. Khethe yakho. Kulanda amaphilisi. Insindiso bazalwane personal. uJesu simlandela siphezulu. Akafuni isixuku, ufuna wena nowena. Ngabe unalo uJesu, ngabe unalo igazi likaJesu. Amen. Ume khona. Asifuni ukuvalela ngaphandle. Ungasondela phakathi, cha usikhulele nawe. Uma ukhona, okay, come forward. We'll pray with you. Amen. Khethe yakho mzalwane. Ngicela ungivulele mama. Khethe yakho. Khethe yakho ngoba Ngoba indlela zimbili. Khethe yakho. Khethe. Kithe yakho, kithe yakho, ngoba indlela zimbili. Yakho, kithe yakho, indlela zimbili. Kithe yakho, kithe yakho, ngoba indlela zimbili. Enye iya ekufeni, enye kithe yakho, kithe yakho, yakho, ngoba indlela. Singakuvaleli ngaphandle, mzalwane. Awazi ngophuma la uzokwenzekalani. Amen. Ushilo Ungasabi. umama wathi, hey, into ehlukanisa ukuphila nokufa is millisecond, is less than a second. Hey. Amen. Hey bazalwane, Ucwayinya. abanye bazalwane sibona abantu befa behlezi ehlalweni kanje bengalalanga emini. Ngithi ungaphumi kule ndawo ungamazi uJesu. Ngiyacela, ngiyacela. Haleluya. Bazalwane, senikhathile inkosi, asibonge inkosi. Anizizokhetha thina, anizizokhetha umama, ubaba, anizizokhetha ibandla. Asinishumayezi ibandla, igama lebandla lisematsheni. Sinishumayeza uJesu. Umama ushilo, uma ekhona nizosho la mazwi emva kwami, la mazwi owamukela uJesu. Uthi uJesu esambulweni, "Bheka, ngimile emnyango ngongotha. Uma uzwa izwi lami, usuyenza lokho inhliziyo yakho, vula umnyango wenhliziyo yakho." UJesu is a gentleman, akaforce, akangeni ngenkani. Ufuna wena ukuthi umuntu avume, azivumele yena. Although kunengane encane, eish ya, sizibusisa nje kuphela ingane, azikwazi ukwazi nje isinqumo sazazi ukuthi kuthiwa kumele wazi isinqumo sakho ukhethani. Kumele ukhuliswe kakhulu, inkosi ekugcina. Amen. Sunday school. Abadala kuphela, uSunday school, hayi bazalwane. Uzoza Sunday. Simbeke izandla. Amen. Cela nisho la mazwi ngenxa yesikhathi, bazalwane, ngemva kwami. Ngiyanisiza ukuthi nangikhetha uJesu aqhamuke kumina, kusho ngokwezwi incwadi yaseRoma chapter 10, lithi izwi kaNkulunkulu, uma uvuma umlomo wakho inkosi uJesu, yabo, uvuma umlomo wakho ukuthi inkosi uJesu, uthi uyakholwa ngenhliziyo yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa abafileyo, uyakusindiswa. Besithi bosindiswa kanjani bengezwanga ngaye na? Babuzwa kanjani kungekho oshumayelayo? Bheka, zinhle iy'nyawo zabashumayela ivangeli. Kwezintaba. Lento esiyishoyo manje bazalwane, siyitshela ngento esezwini. Amen. Hhayi into eqhamuke ematsheni. Amen. Into esezwini laNkulunkulu, bazalwane. Amen. Esikholelwa yizwi. Ngicela nivume baze nizivumele wena na. Amen. Uma ngithi nizosho la mazwi enizwa, nithi inkosi uJesu, phambi izandla bazalwane, phambi izandla. Amen. Amen. Ithi, "Inkosi uJesu, namuhla ngiyakwamukela futhi ngiyakukhetha phambi kwalokofakazi naphambi kwey'ngelosi zakho njengenkosi nomsindisi empilo yami. Iba yinkosi nomsindisi empilweni yami. Uhlanze ukonakala kwami, uhlanze ububi bami, ngenze ukuba ngibe ngumntwana wakho. Ushilo ezwini lakho, uma umuntu ekuKristu kuba isidalwa esisha, okokuqala kuyadlula, bheka, sekuvele okusha. Yenza okusha empilweni yami, guqula inhliziyo yami, guqula isimo sempilo yami. Ngiphe umusa wakho ukuthi ngiphile ngokwezwi lakho njalo njalo. Loba igama lami encwadini yakho yokuphila, ngegama likaJesu, amen." Father, we pray ngegama likaKristu Jesu, ubusisa abantwana bakho in the mighty name of Jesus. Igama likaJesu. Nkosi, babusisile ngaphezu kokubekwa izandla. Umoya wakho ukhona, ukhona. Ushilo ezwini lakho, uma ababili abathathu behlangene nawe, wena ukhona phakathi kwabo. Ngegama likaKristu Jesu waseNazaretha, babusise ngamunye ngamunye, Nkosi, ngegama likaJesu, amen. Haleluya, haleluya.